Hey guys, we are back. Please subscribe, hit the like button. We are just bored now. We are playing. Boom! Okay, when did I hate? Yeah, bro. Yeah, I'm a friend. Yeah. Eh, baba amaphoyisa. Ngiyadlala. Yeah. Chop rice. Asiboneni ke abafethu sibona one high jump abafethu. Bafethu okay, cela ubonisa sijumpa siphi istina ne this is the stina lesizosijumpa manje. Zero. Yisi istina enizosijumpa. Uchief la nyakana. Sinane kakhulu lezo. Uchief la mabru. Chief my bro. Chief angiliboniseni bani. Awusuka wena. Phinda futhi. Kokugcina nje. Chief wena zani. Wena. Kokugcina ngci. Just for the cameras. I know. Yes. Lenza wena manje suke wena da suka baya ntwana si wena bola shit ngizodlala ifootball kayi 3 seconds ay asibhedela wena yo seyasithuka manje anyakugena sabadlala nebhola. Yeah, pass. Oh, pass. Uphasela bani from naye anasesilwane live when ngiyangibhedela so kudlala ibhola manje silwanele ibhola manje ngithi oh yayifuna thatha la so saba nongena nangu ndo sakabuyile. This is the real gun. Masithi sizahlangana